Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo. Ngegama likayise benendodana nomoya ocwebileyo. Umusa wenkosi yethu uJesu Kristo, uthando likaNkulunkulu uyise, ubuzalwane ngomoya ocwebileyo makube kini nonke. Namhlanje thandwa zami ngifisa ukuba sifunde encwadini yevangeli njengoba ilotshwe nguMateyu umpostoli, isahluko sama-25 ivesi yama-31 kuze kube ama-46. Kuleyo nkathi uJesu wakhuluma kubafundi bakhe wathi, kothi la kufika indodana yomuntu ngobukhosi bayo nezingelosi zonke zikanye nayo, ibisihlala phezu kwesihlalo sayo sobukhosi. Bese kubuthana phambi kwayo zonke izizwe, ibisihlukanisa abanye kwabanye, kuhle komalusi ehlukanisa izimvu kanye nezimbuzi. Ibisimisa izimvu ngakwesokunene sayo, izimbuzi ngakwesokhohlo sayo. Lapho-ke inkosi iyothi kwaba ngakwesokunene sayo, wozani nina enibusisiwe ngubaba, nidle umbuso enawulungiselwa selokhu kwadabuka umhlaba. Ngoba ngathi ngilambile nangipha ukudla, ngathi ngumile nangiphuzisa, ngathi ngingumfokazi nangamukela, ngathi ngihambaze nangembesa, ngathi ngigula nazongibona, ngathi ngisetilongweni nangihambela. Lapho-ke abalungileyo bayophendula bathi, Nkosi, sakubona nini ulambile sakondla na? Womile sakuphuzisa? Sakubona nini ungumfokazi sakwamukela, kumbe uhambaze sakwembesa? Sakubona nini ugula, kumbe usetilongweni sakuhambela na? Inkosi iyophendula ithi kubona, ngiyaqinisa ngithi kini, enanisuke nikwenzela omunye wabazalwane abancinyana, nanikwenzela mina uqobo. Ibisithi-ke kwabasokhohlo, sukani kimi nina enqalekisiweyo, niye emlilweni ongenakuphela, owalungiselwa uSathane nezingelosi zakhe. Ngoba ngathi ngilambile anangangipha ukudla, ngathi ngomile anangangiphuzisa, ngathi ngingumfokazi anangangamukela, ngihambaze anangengembesa, ngigula kumbe ngisetilongweni anaze nangihambela. Bayophendula nabo bathi, kodwa Nkosi, sakubona nini ulambile, kumbe umile, kumbe ungumfokazi, kumbe uhambaze, kumbe ugula, kumbe usetilongweni asakukhonza na? Lapho-ke iyophendula inkosi ithi, ngiyaqinisa ngithi kini, lokhu eningakwenzelanga omunye wabancinyana anikwenzelanga mina uqobo. Labo-ke bayawungena ekushayweni ongenakuphela, kodwa abalungileyo bangene ekuphileni kwaphakade. Kunezinto ezingithintayo la. Kothi lapho kufika indodana yomuntu, ebese iyanquma indaba yomhlaba. Kube khona abathola ukuphila ongunaphakade, kube khona abalahlwa ingunaphakade. Ngithintwa igama elithi, wozani nina enibusisiwe ngubaba, nidle umbuso enawulungiselwa selokhu kwadabuka umhlaba. Kunenkulumo ejulile eyokuqala ithi, wozani nina enibusisiwe ngubaba. Esibili ithi, nidle
umcimbi idili ekade nalungiselwa lona umhlaba udalwa. Zimbili kumina lezinto. Eyokuqala njoba ngisho inkonzo yokuthi nina nibusisiwe, bese kuvuka kumina ukuthi kakade sonke sasibusisiwe. Phela uNkulunkulu medala umuntu wambusisa, wathi masenza abantu ngenswebu nangomfanekiso, wamdala owesilisa nowesifazane amaqedane wambusisa, wathi zalanani nandi, wathi nina eniyakukuthinta kuyakuphumelela, wathi nina ngininikeza amandla ingilosi engayinikanga. Yabona isidalwa esiwumuntu kwasekuqaleni siyisibusiso. Yabona sonke kahle kahle amagama ethu singosibusiso, singosibusisiwe. Sonke singabantu uNkulunkulu asinikeze lenkonzo yokuba sibusisiwe. Ingakho mhlambe kumele ngabe siyisibusiso nakwabanye abantu. So sonke sibusisiwe. So uma sonke sibusisiwe, leli dili kwakwelethu sonke. Lo mkhosi kwakowethu sonke. Akakhethanga phela emasini umntaka Maria. Sisuke kanjani ke enkonzweni yokubusiswa nokubusiseka, sahlala enkonzweni yokuqalekiseka nesiqalekiso ukwenza kwethu, ungenzi kwethu kahle. Yabona uma uyibhekisisa kahle lento, sasikade sibekelwe izinto ezinhle. Uthi umpostoli Paul ngelinye ilanga, kukhulu uNkulunkulu asibekele kona ihlo elingakaze lakubona. Athi zimangalisa uNkulunkulu azenzayo ezimpilweni zethu. Yabona lento kumina ifana nomzali othandayo ingane yakhe. Afuna ihlupheke yonke into, uthi mntanami okwakho, kodwa nje inqobo funda isikole. Umuzi umzali etshela ingane athi mntanami athi konke lokho kwakho, athi iyonto engicela kuyona, ngicela ungifundela nje, ngicela ungabe usikhotheni, ngicela ufunde, ngicela uhloniphe. Ziningi futhi izingane ezikwenzayo lokho, ifunde ihloniphe. Abazali bathi mntanami sungaqhubeka, thatha yonke lento qhubeka nayo. Kodwa futhi bakhona abanye ebahlulayo impilo, athi omunye ayangifuni mina leyo nto, ebese yahlupheka umntwana, ashiye konke ekhaya. So kwesinye isikhathi asishaywa abantu, asithakathwa abantu, sithakathwa ungenzi kahle kwethu, sithakathwa ungalaleli kwethu, sithakathwa inkani yethu. Yazi uma uyilandela kahle uthi uJesu ngangilambile, ngangipha ukudla, ngangomile, nangiphuzisa, ngangingumfokazi, nangamukela, ngathi ngihambaze, nangembesa, ngathi ngigula, nangibona, ngathi ngisetilongweni, nangihambela. Senza inkonzo nje yokuthi mexakekile angibe isibusiso kuyena. Ngokwenza kwethu kahle safumana umusa. Ngokwenza kwethu esasitshela ukuthi ayibo ubuntu bethu vele buthi akangalamba umuntu nginokudla, akangaxakeki umuntu nginosizo, akangafa umuntu ngingamphilisa. Ubuntu lobo. Yabona kwesinye isikhathi silahlwe inkonzo yokuphuma ebuntwini, silahlwe inkonzo yokushiya lokhu uNkulunkulu ayesidale nakho. Asina sakhula ngenye indlela, awukwazi ukudla, uzuqede umuntu ehleli nawe engadlile. Udla kanjani omunye umuntu engadlile?
makungekho bambisanani nobabili lokho khona. Ujabula kanjani omunye umuntu exakekile? Yabelanani nenako ukuze nabanye abantu bafumane umusa kaNkulunkulu. Iyona nkonzo uNkulunkulu asibizele kuyona mina, inkonzo yobuntu, inkonzo yokwenza esakufundiswa, esakuncela emakhaya. Indlovukazi yezulu ayibe nathi sibusise sivikele. Mayisikhanyisele isinike amandla nomusa nothando likaNkulunkulu ngegama likaYise benendodana nomoya ocibileyo. Amen.